أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. الله أكبر. الله أبو سيسي ukufunda kwezwi lakhe. Allah cela angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kuleli verse leli engikhuluma ngalo Allah uma ngabe eyala ubaba noma umkhulu noma inzala abantu uAdam ukuthula kube naye nogogo uEva ukuthula kube naye sebefikile emhlabeni Allah uthini qala fiha kulomhlaba lo kulendawo le esinifike kuyo tahyawuna nizophila kuyo wafiha tamutun kuwo futhi wona lo mhlaba lo nizofela kuwo futhi nizophila kuwo nizofela kuwo futhi waminha tukhrajun kuwo lo mhlaba lo futhi nizokhishwa kuwo nizovuswa from kuwo futhi seniyaphi yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin seniyokwehlulela umuntu nomuntu eyoma phambi kaMdali wakhe ayohlukelelwa ngani ngokwemisebenzi yakhe ayikho into uMdali asifihlele yona. Sesilana ke emhlabeni ke Mdali yini esizele la emhlabeni. Yebo ususibekile la emhlabeni wasitshela ukuthi sizophila kuwo sizofela kuwo futhi sizovuswa futhi kuwo wona lo mhlaba lo sizokhishwa futhi kuwo sesiyokohlulela ngokwemisebenzi yethu. Yini ke manje osidalele yona ofisa ukuthi wena siyenze. Allahu Akbar. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Angizange ngidale abantu namadimoni kodwa for one reason. Sisodwa isizathu engasidalela abantu ngadala namadimoni ngawaletha emhlabeni. Sisodwa isizathu liyabudun ukuthi kukhonze mina ngedwa Mdali wabo. Allah is ma'bud. Only Allah, Allah kuphela okumele akhonzwe. Naso isizathu uMdali asidalela abantu ukuthi kukhonzwe yena yedwa. Straightforward. So wena ke mawuzokhonza abanye onkulunkulu abangazange bakudale, abangazange badala lutho, kulungile ilungelo lakho lelo. Kodwa uMdali uthi ngikutshele ukuthi usazi isizathu ukuthi uMdali wakudalelani wena nami nalomkhonzayo. Sisodwa isizathu ukuthi uMdali simdumise simkhazimulise simkhonze yena yedwa. Ukuze wena ube isikhonzi sikaMdali kunamazwi okufanele uwasho wena ngomlomo wakho athini la ilaha illa Allah. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kuka Allah. uAllah munye, uAllah uzimele, uAllah akazali, uAllah akazalwanga, endaweni yakhe ayikho into efana naye. Uma usuwashilo lamagama la ngomlomo bese uvuma nesithunywa sakhe lesi abaningi abasiphikayo uthi Muhammad Rasulullah, ngiyavuma ukuthi uMuhammad isithunywa sika Allah sokugcina kulo lonke uchungechunge lwabaprofeti lezithunywa uAllah azithumela emhlabeni. Ngiyamvuma naye njengoba bonke ngibavuma ngingabaphiki. Sibavuma bonke. Awukwazi ukuba yimuslim mangabe ungakholelwa kumprofeti uIsaiah. Awukwazi ukuba yimuslim mangabe ungakholelwa kumprofeti uAaron. Awukwazi ukuba yimuslim mangabe ungakholelwa kumprofeti uLot. Awukwazi ukuba yimuslim mangabe ungakholelwa kumprofeti uSamuel. Awukwazi ukuba yimuslim mangabe ungakholelwa kumprofeti uYeshua lo esenimbiza ngoJesu namhlanje. Awukwazi ukuba yimuslim. Kodwa vuma nalowo ogcina izizwe eziningi noma izinkolelo eziningi ezimphikayo. Ngoba kusho yena uthi mina ngiyisivalo sabaprofeti akasekho zayemva kwami. Ozwa ngami angangilaleli angangilandeli uye esihogweni. Kusho yena ngomlomo wakhe. Kwakuwumlomo ongathethi imanga ke loyo. Kusho yena ngomlomo ozwile ngami. Mina Muhammad ukuthula kube naye sithunywa sika Allah sokugcina
ozwile ngami angangilaleli, angangizwa, angayilandeli lento engimtshela yona njengezinye ithunywa, ngoba sikhuluma umlayezo oyodwa, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kaMdali wakho, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uma ngabe wena kufikile lokho kuwe, wena wakuzwa awangakulaleli, uthi umdali usenkingeni. Funda uDeuteronomy 18 qhubeke nayo. Konke ayokufundisa kona enyobe ngikubeke emlonyeni wakhe, ayobe ekufundisa kona egameni lami biismillah, egameni lika Allah, iseBhayibhelini. Wena mawungalaleli uya esihogweni. Angikhathali ukuthi unemali engakanani, angikhathali ukuthi umengameli, uyinkosi, uyingqongqoshe, uyini, angikhathali, as long wena ungamkhonzanga umdali wakho owakudala, wena wakuletha emhlabeni, wakuvikela wena usesibelotsheni sikanyoko, namhlanje ufikela emhlabeni awusafuni ukumkhonza, usunabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Uma wena ungaphendukanga kwaze kwafika ilanga lokuthi uyahamba emhlabeni ungazange uphenduke, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Amazwi akhe okugcina, Allahu akbar, lalela amazwi akhe okugcina, ummati ummati, my followers, my followers, abalandeli bami, la ilaha illallah innal maut la sakarat. Akekho onelungelo lokukhonza kwa-Allah ngempela, ipheni yokufa inzima. Ngempela umzimba mawuzohlukana nenyama kunzima. Amagama akhe okugcina, la ilaha illallah innal maut la sakarat. Sengathi Allah angasivula ingqondo, asivula amehlo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aish, Allahu akbar.